Sawubona mfana khona mntana mama, ngiyathemba uyaphila. Namuhla ekseni ke ngifikile eDondoni ngathatha umama ngathi angikhaphe ukuyohlola kugogo Nkosi. Ngiyacabanga usamkhumbula mos inyanga yalakhaya. Asifika ke wangihlolela lo gogo, yazi ukhuluma into eyisimanga mfana khona, namanje ngisamangele. Yazi into sithi azisihambeli kahle kanti indaba yoniwe ngithi. Yazi nami ngiyayifaka phakathi noma nje okuningi bekakukhomba kuwe lo gogo. Uthi lo gogo uyakhumbula mos makushona ubaba kwathiwa akukhulume wena egate makuphuma ubaba. Yebo ke wana wakhipha ubaba ngesithakazelo ke washo nokuthi ke abosikhumbula abuye asikhusele. Kahle kahle uthi lo gogo bekumele ubaba akhulunyelwe ngimi, kube ngimi omkhipha ngesithakazelo sasekhaya egate. Uthi ubaba ukwate uganunwabo. Uthi akusakusika ukuthi usifulathele, usidunisele, akafuni nokusibona ngalento ukuthi wakhishwa indodana yokugcina wena mfana khona ngibe mina ifirstborn ngikhona ngisaphila. Noko ke mina mfana khona ngiyakuqolela ukuthi kwakhuluma wena ngelanga lomngcwabo, kwangakhulumi mina uma kumele kukhishwe ubaba, ngoba sabona ukuthi wena useduze negate ene uyazithanda vele lezi zinto zokukhuluma, yabona. Enye into angisho uyabona ukuthi uSonto uyaganwa, ayamthatha amadoda afike akhiphe bese uyaqabana namadoda abuye ekhaya. Kwesinye isikhathi uyazi kule mshado yakhe eyi2 yokugcina ubuye nabantwana. Uthi lo gogo mosi inkinga ukuthi wena ushintshe ikhala yalo muzi wasekhaya. Uyakhumbula ngikufakela ivoice note ukuthi wenza iphutha ngokuthi ungakhulumi nathi before ushintshe ipende yasekhaya from blue upende indlonke ukuthi ibe mhlophe. Uthi lo gogo ke ubaba kasabone ekhaya, akasakhona ukungena namadlo zonke. Yes, la wakhabo mama na wakhabo baba awasayiboni indlu yasekhaya ngoba wena washintsha ipende ngaphandle kokuthi uphahle. Manje mina ngikhuluma nawe nje ngiphethe isnefu, ngithi angiphuma kulogogo ngayothenga isnefu. Mayibe ngicanga ukuthi mawuthola isikhathi ucela emsebenzini uzophahla uqolise. Kokugcina uyazi mos ukuthi uEric uthi angathenga imoto iwe naye. Nalapho into zikhomba lakhaya ukuthi azihambanga kahle. Usakhumbula ngiveza umbono emithingini yehlambo lababa ukuthi ubaba akangahlanjwa ngenkomo, wathi wena ubaba bekayinhloko yekhaya, kumele kuhlatshwe inkomo ngohlambo lakhe. Imbuzi into enqane kakhulu, imbuzi into uthi lo gogo iphutha nalo lelo, ingake imoto zaEric zigubuda. Uyakhumbula mos leyokugcina iKia Rio ya Eric, phela azange ahambe ngayo isikhathi eside, yawa sonke samangala ukuthi bekini. Yebo Eric uyabuthanda utshwala kodwa lelo langa khathi iwa le moto yakhe bekangaphuzanga. Uthi lo gogo imoto zaEric zizophela vele uma singenzi uhlambo kabusha lapho sizohlaba khona imbuzi emhlophe. Ingaba nokumnyama okuncane kodwa nje sifuna emhlophe. Uthi wena lokuthi uthenga inkomo wenza iphutha. Manje angisho ukuthi ngiyakublame mntana mama ngoba nami benginganamali akwenzeka zonke lezi zinto, bekungiwe besikubeka phambili ngoba usebenza. Bengicela ukuthi mawuthola le voice note ungifonele noma wenze ivoice note ungiphendule. Ngiyathemba uright and ungathuki kakhulu, lokhu kungakuvisa ubuhlungu. Ziyenzeka lezi zinto, sizozilungisa, sizoyenza imisebenzi emisha, sifikse lamaphutha.